Sanibonani, nithule nithini bakwethu? Kahle kahle nithuleleni. Niyazi ukuthi kunomnyango okuthiwa i-Department of Employment and Labour. Nike nezwana ukuthi lo mnyango ususakaza imali engakanani yabantu asuke besebenze kanzima iminyaka ngeminyaka bezama ukuthi impilo yami ibe ngcono. Nasekuthenini leyo mali leyo bayothi mangabe bephelelwa umsebenzi beyithole. Lalelani, woza nendlebe ngize nodaba. I-Department of Employment and Labour ngo-2019 yakhe uhlelo lokuthi izosiza ama-security ngokuthi enze lento okuthiwa i-end user computing. Lapho bezofundisa khona ama-security awu-1000 noma ngaphezu kwe-1000 ukuthi bekwazi ukusebenzisa ikhompyutha. Imali yokuqala ekhishiwe u-56 million. That was 2019. Kwahamba kwavela i-COVID-19 kwathi nya 2021 baqala futhi kwa-edwa i-15 million kuleya 56 million, kodwa kungekho ne-security elilodwa elenze ikhompyutha noma elithi liyayazi ikhompyutha. Akuphelelanga lapho, kwahamba kwa-2023 kwa-edwa enye futhi imali engango 78 million. Leyo mali leyo mase kuvela sekuphenywa umuntu osakazele indaba le ngolinye ibhunu le-MK, not le-MK sengiqampa amanga, ngelinye ibhunu le-DA abathi u-Ian Cameron. Lo muntu loyo ukwikomiti lamaphoyisa eParliament. Mase bebuzwa ngaleyo nto leyo, lo mnyango uthi kunama-security enziswa awu-1000. Ikhozi yekhompyutha kanti imalini? Ake sithi nje i-ICDL. I-ICDL mawuzokwenza ama-modules awu-5 ayeqi 1000. Uma usuzobhala nama-exams akhona aweqi ku-1.6 isihlanganisiwe. Kanti malini lengaka ngempela kufundiswa bapha abantu? Yiziphi ley'bhokwe zama-security ey'fundiswa ikhompyutha? Enganje thina siyenzela ikhompyutha, sizenzela thina singasizwa u-government, kodwa sikaze saze sakhipha imali engaka. Noma ungathiwa-ke uyahamba uya ey'khungweni eziy'mele noma lezi ey'sebenzisana nohulumeni, angeke zize zikhiphe imali engaka. U-government sengaze ekhiphe imali engaphezu kwa-100 million ngokwenzisa abantu ama-security angafiki even naku-1000, kwalawo athiwa enza athi iy'tifiketi zakhona awakaze ey'thole. Ngale kwalokho ungaze ey'thole futhi awakaze ethole ama-tablet ayethenjisiwe noma ama-iPad. Kungani ngempela singawubheki lo mnyango lo ukuthi umosha imali? Akusesenjalo-ke uphinde waqala phansi manje kulo nyanga. Lo mnyango-ke mangubeke nje kucace ukuthi uphethwe inhlangano yakhongolose. Uminister ophethe lo mnyango bathi uMakhosazana Math. Uthi kunenye uhlelo abaphezu kwalo manje. Lolo hlelo ngiyasho manje ukuthi balwenza ngoba bebhizi belungiselela besakaza imali, belungiselela ama-campaigns wabo ngonyaka ozayo njengoba kuzoba nokhetho lohulumeni basekhaya. Nizongibuza ngaleyo nto leyo. I-deal ababenayo phakathi kweSIRA ne-Department of Employment and Labour leya 2015, ya 2019 kuze kube u 2023 imali yakho ayikho account-ayo.
over 100 million idliwe phelele nje ezini. Akunankinga, akekho ukhathazeka ngaleyo mali. Manje sebebhizi ke benza lento yabo baqalele Eastern Cape bathi bawu-activate imisebenzi ewu-20,000. Cha, aku-activate imisebenzi lapho. Into abasuke beyenza basuke bosakaza imali, benikeza obhululu baba amathende, bethola ama-kickbacks. After that bayakwazi ukuthi bephampe imali ngapha eLuthuli House ukuze bezokwazi ukucampaign. Bathe uma besuka e-Eastern Cape balibangisa not eMpumalanga, ile province eLimpopo. Ngicabanga ukuthi kwiviki eliphelile bebekhona khona. Ngicela ukutshela ukuthi yonke lento abathi bayayenza akekho nomuntu oyi-1 ozoqashwa. Ma ungahamba ufike ungene kuwebsite yabo uzothola ukuthi bathi futhi manje balungisa baqasha abantu abangasebenzi, babanikeza iskill sokumanufacture impahla. Bona futhi abantu ababulala i-industry ye-manufacturing eye-steel bathi manje balungisa leyo nto leyo. Bathe uma bethatha kuhulumeni obandlululo bathola amafemu emile bafike bawavala. Kulowo mafemu into abayenzayo bafike belande abafundisi bale ngaphandle bezovula amabandla laphayana bethembisa abantu ukuthi bazoba rich kodwa bengasebenzi. Uzoba rich kanjani ungasebenzi? Maqede wena kumele ukhiphe imali futhi ungasebenzi. Now government wakhona loyo njenge Department of Employment and Labour into eyenzayo ithatha kwamali lesuke ifakwe noma iphampwa ngabantu abasebenzayo ukuthi mangabe sebengasasebenzi bethathe leyo mali bekwazi ukuyiphilisa. Sekuthathwa leyo mali leyo la suke beinveste khona. Ngicabanga ukuthi interest abasuke beyitholile kuleyo mali abasuke beinvestile bathatha manje bayisakaza. Bayazi phela ukuthi amathuba ukuthi bebe in power seyaphela manje. Nizongibuza i-Department of Labour lento abenza abathi labor activation abahambela ama-province wonke bathe manje bazohamba beya eMpumalanga, bazosuka eMpumalanga beye nase-KZN. Ma ungathi uyabheka futhi onke ama-province abawahambile so far ngama-province aphethwe i-ANC. Baqala e-Eastern Cape, uhulumeni ophethe laphana wesifundazwe ANC basuka baye eLimpopo, uhulumeni ophethe laphana ngowe-ANC. Manje bathe bazoya naseMpumalanga na eGauteng, bathe bazoze eGauteng nakhona la eGauteng futhi sangithi siyazi ukuthi i-ANC ephethe ilekelelwa ngamanye amaqembu kodwa. Nizongibuza zizothi masayivela i-department le iyayidla imali, iyayisakaza imali, ayisizi abantu ngemali abasuke beyisebenzile kanzima.